Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Umculo ongaconsi phansi kubalandeli owaziwa ngokuthi uBig Zulu ophinde abe umphathi wesitebela esaziwa ngokuthi Inkabi Records uvele wavumbuka nomunye wabaculi besifazane wathi useyilunga leNkabi Records. Igama lalomculi ke wesifazane kuthiwa uStahila, okusho ukuthi uBig Zulu use-ede umculi wesifazane wesibili njengoba sazi sonke ukuthi bekukhona uLwandlunkulu kuphela. Asazi-ke noma kuyamjabulisa yini uLwandlunkulu ukuthi sebabili beyabantu besifazane noma naye nje ujabulela ukuthi sekunenye intombazane ezoba udade wabo kusona lesitebele Inkabi Records. Ashoneni khona-ke siyayizwela-ke yena-ke uStahila-ke echaza ngokuthi ungene kanjani-ke kuyona-ke Inkabi Records ngoba baningi bezama behluleka abanye abantu besifazane. Shoneni khona-ke. uStahila mina Njakasibiya usuka eThekwini. Second lady of Inkabi Records. Stan, ngicela abantu ukuthi sikuphi la senzani bekuzala namhlanje. Okay, njengamanje sisezo, angazi ngipronounce kanjani. Zo, yes, we were celebrating Inkabi Records artists and obviously I gotta play. I mean, Bayitshela ngeplay yakho mfethu ukuthi kubhalweni lapha ngizakalani ngengoma yakho. kubhala ukuthi Stahila uNdlunkulu allowance platinum. 3.6 million streams, ne? 7 wenza kancane. Mfethu kusho ukuthini kuwena la as a new artist bro uthi ungena nje kwi-industry and then you have your song going on like 3.7 million streams. I really appreciate it. Yes, awazi. Bengifuna ukukhala lapha stage but come on, you can do it. But I really appreciate it. It means a lot to me because I've been up and down in the industry, bro. Yeah. So I'm finally here and I'm coming. Mfethu ungene kanjani Inkabi Records? Umqalephi uBig Zulu? uBig Zulu esabisele nje kude wena wamqala ngawo mfethu. Okay, yamba umphathi. Noma misibuki right? Yeah, ngene ngayeke. Ngathi awumphathi phela ngamfola 17,000 ngathi umphathi. Mina ngistar. Until I approve ukuthi oh yeah, she is star. And then what else can we expect from you, Jay? Moving on. I'm working on an album, guys. It's really amazing. So I finalize the manje, and I'm sure it's gonna drop around late March or early April or something. Yeah. Okay everyone, sivala la i-video namhlanje sibeka unqi. I really hope to enjoy le i-video namhlanje. If you enjoy le, make sure you smash the like button, uphinde usmash nalo subscribe button, and mina-ke I will see you in the next video. Ungakhohlwa na ucomment down below umbono wakho ngalolu daba, but anyways ke bye.